Nginibingelela nonke ababukeli be-Blaqlife TV, ngiphinde namukele kuhlelo lwethu esilubiza ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu, umngwenye inkomo Sofokazi Mvuleni, intokazi yazalwa Mamkhize. So njengoba nazi-ke ukuthi siyakwazi ukulalela iy'celo zenu uma nisicela kwi-comment section. Njengoba sisi nimbuyisile nithe ngicela ukuthi abuye senze njalo nje ngokucela kwenu. So sesihleli naye futhi la ekhaya uzosichazela kabanzi ukuthi kwenzekani futhi esinye isigameko abuye ahlangabezana naso futhi. Sawubona. Unjani Ntokazi? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila mama. Indlela abantu ababekufuna ngakhona kwi-comment section wacela ukuthi nje ubuya nini. Abanye bethi nje bangakubukela usuku lonke. Sengibuyile-ke namhlanje yimi lo. So cela bakhumbuze ukuthi ubuya kuphi ngokuhlala and igama nesibongo. Igama lami nguNokothemba Pearl Mthembu, ngivela endaweni yaseMpangeni kodwa-ke ngokucinga amatoho ngila kwelika banana. Oh, okay. Ngiyajabula nothando kweninginikeze lona ngoba ningibuyisile namhlanje. Hey nami nginithanda njengemali bahlali. Awusichazele sithini-ke siyisigameko kwenzekani? Oyeza namhlanje angiboni sina ivavavume engako sizana nje likhona ngoba ngizokhuluma ngento vele personal engihlukumezayo nje nesike yangihlumeza isikhathi eside. Awukazi uzuhile. Hayi cha ngabe ngiqamba amanga mtamu. Cha, it's not. It's not. Kwenzakalani? Ngizokhuluma nje I think lapha eminyakeni e10 edlule. Ngiye ngavakashela kwenye indawo lapha kuzalela khona umama. I think lapha inkaba zethu zonke ezasala khona le empandleni. Sempandleni kodwa sebethi enkandla ke manje kodwa isempandleni. Oh, okay. Ngavakashela khona. Bekunomzala wami nje besijwayelene naye kakhulu esikhule kanye sonke sikhamanzi emthonjeni. Yabona sihambe sikhamaqashe emaplazini into enjalo. Umuntu okhule emakhaya yakwazi ke lokho kodwa phela abantu bala eThekwini angibozi nayazi lonto nini. Into eningi besizenza naye. So kunento nje engangihleli naye. Ngaphuma nje ngayisitolo ngathi mangibuya ngithi ngiphuthuma endlini yangasese ngamfica eseyihengile. Engashongo lutho, engachazanga lutho. Wayemngakanani? Ukuyo nje le age yethu leyo ngayiqondi noma mhlawumbe i-youth noma le youth engasa qualify othwa 18 to 35 le youth enjani vele sikuliphi iqembu understand undinga sithebeni. Yeah. Ukule age yami sikhule sonke ngoba ngisho ngithi sikhule sonke yebo sikhule nje sikwenza sonke. So mawusuthukile kanjalo umfica elengisile uye wenza njani? Mfethu mina angiboni ukuthi khona into engihlungumeza njengale empilweni yami. Ngoba namanje ngisathuka izanya nje. Ngoba akuphethanga kahle ngathuka mfethu ngathuka and ngamfica ke mina engakashoni ukushona kodwa wayesaqhwisha and ngangena ilokhu njana amandla ukuthi aphe ngimvimbe noma ngoba wayesevele phezulu eqhwisha. I think mhlawumbe wasesalela lo moya lokuthiwa umndondo yabo umndondo lo umfica saqhwisha. Yeah ngiyacabanga indlela esuka lobo buhlungu nje ngisenobuhlungu obunye mina empilweni yami. So uphuthuma ufonela bani ke ubiza bani nje kwenzakalani? Phela amemeza makhelwane vele uyamemeza ngaba umemeza vele ke emakhaya nje uma kuzisililo omakhelwane bagijima nje abaloku bebuza ukuthi kwenzakalani wakhala isililo nje uzisililo semakhaya kosihlukile asifana nesala eThekwini. Kwenzakalani emakhaya? Balela kanjani kanti? Awunjani isililo sakhona? Fana ukhale vele ubona njengalabantu sebeqashiya wabaqashwayo emngcwabeni laba sebe amakhalisti la khala. Amakhalisti ngiyabona. Ukhale nje ngekhalisti ukhale yajalo kanjalo mawuzokhala angeke beze bekuzo. Ukhale njengamakhalisti Manje leso sithombe ke owasibona ke so umuntu oqhwisha usibuka yonke nje leyo nto leyo kwenzakalana emqondweni wakho by the time kuze kube manje. Abantu bangase bekujudge. Bese kodwa lo sisi yini ehleze egaxele esasikhwama lesana esinaleya ngudu abantu astand ukuthi ebusuku sengingedwa and I struggle to sleep sometimes ngoba kunento eziningi ezibuyayo ama flashbacks ayabuya and ikubhlungu nayo yonke lento mfethu esekwenzile lokho emakhaya uyazi kuthiwani mawufika kuthiwani hayi
Yabo nje bema ngibona nje mhlawumbe ngikhuluma lana. Angeke ba understand ukuthi la ngizochaza usizi lami. Bangibona mhlawumbe sengidumile ukuthi ngithwale ngaye. Hawu. Ngoba vele basho njalo bathi hayi abantu basemadolobheni vele kuyaziwa njengamanje bathole ngabantu. Yini nje esikhaleni usibani usengavele suke nje ayihenge. So mase kumngcwabo ke kwadingeka ukuthi wena njengoba ubiza abantu ukuthi bazokubukisa into soyibonile kwakufanele uchazeke manje ukuthi kwenzekeni. Uyachaza phela abanye bakunyokoloza nje bathi mayi webhatata umbulele. Awu bengathi ayibulala ingane pho. Akunzima abona le ndaba yokuthi nale ndaba yokuthi last person ombonile empilweni ibhlungu kabi le nto leyo ngoba namaphoyisa nawo investigate. Ukuthi into suicide noma amaphoyisa investigate. Into yokuqala abayenza ngaba yabuza ukuthi wena sisi ubukuphi. Why uqhamuka usumbona ngoba nakho sephezulu. Fanele kwenziwe postmortem kuqinisekisa ukuthi ngempela uyena ngempela uyibulele ngempela. Ngoba kuthiwa icala lembula ingobe lingena ngempela. And la emhlabeni uyayifela into engekho. So njengoba uthi waye umuntu ongakhulumi engajwayele ukukhuluma. Yena ke isimo sakhe waye umuntu onjani? Akwengasi umuntu othanda ukuhlala yedwa. Mfethu ukuthi thina nje emakhaya ukhule kwazi ukuthi yithi vele sizomitha kuqala, yithi sizokwenziwani ngoba vele siyiphaphele kanje. Wayengayena lo muntu wethu waye umuntu othulayo, waye umuntu nje engaphaphile. Wayengaphaphile. Into eziningi nje lezi ezenzekalayo wayengazenzi. And wayesena ingane. Wayenayo ingane kodwa noba wengane wagcina nje waze washona engazi nje disclose ukuthi ubani babo wengane. Hawu namanje anazi umntwana waba. Hawu phela emakhaya kuyafaniswa nje ukuthi ulona ufana nobani ikhala likabani izandla yonke into nje le kodwa nje akaza zasho kwakuumuntu othulayo nesingazi ukuthi yini kanti lengake yamgcina ukuthi agcine izibulelo kwangempela. Ngoba sina ngicishe lingane akukho nje la evela anyamalala khona antshela ukuthi hayi ngizoke nginyamalala isikhashanyana mhlambe ubona baba wengane noma ihambisa ingane mhlambe kubona wayephila impiloni. Abantu banemfihlo la emhlabeni. Mina ngimazeli lutho nje. Ngoba nje noma ngihleli la ngixoxela mina vele ngiyimpempe nje ngiyayikhulumela noma ngixoxa naye nje mfethu ozokutshela ukuthi yena mhlawumbe hey kwenzekalani kuphi nje makhela nawe ubani ushonile umuntu olona nendaba yosena hawu sekushone bani hawu ubani uthi uyashada akanazo nje indaba eqondene nayo yokuthi mafike wemngane hey phela ngahamba nalo yabhuti lo yana akanazo lezi indaba ezinjalo cha unezindaba nje zakhe nje zomphakathi uthi hayibo kuyavodwa kunomhlangano wamanzi hayibo beko umuntu onjani kanti yena loyo umuntu lo onezimfihlo. Manje uphi kumntwana uphila kanjani? Uphila njengosheleni umntwana emakhaya phela nje mangabe nje uthola uphuthu wathola nje amafutha wadla ishayila akukho le ndaba zezanzane abana sikhathi sekulokhu ingane ifanele ini mawudlile nje emakhaya iphelile indaba yakhulu uqhubeka esikoleni akukho la kufana la eThekwini ingane ufuna idatha ufuna cha ingane nje ziyaphila emakhaya ziyakhula. So awukazi mhlambe ukubooke somewhere counseling since wabona isithombe simbi kanje empilweni yakho? Hayi awukazi. Hayi uzikhathalisha wena. Cha ngabe nginamanga ngani lapha nawe ikhona neyamahala yakhokho kona awucabange oleyo mali leyo engako ye-counseling cha kona ke phela mayekhona amandla kwabanamandla cha angiphikisani nabo mina ngiyangifuna uqamba manje ngize ngikhona ukuye le counseling ngizofika ngenxa yemali ngoba mina nginazi imfihlo nganakho ngiyaxoxa nje ngiyasho ukuthi kwenzakalani futhi nje mhlawumbe ukuhamba kwesikhathi kuzodlula yabo hayi njalo hayi ngizwa isikhathi singango 10 years and uyachaza ukuthi awukakahili so awucabanga ukuthi mhlambe ngabe kuyenzeka ukuthi i-counseling uyayidinga ngoba wabona isithombe simbi. Hayi mamthola bangangizwa ngabantu be-counseling hayi bakwethu angiyona enemy progress yenu yemphanto wenu ma-counselors ma-counseling cha ningangizwa kabi mina sengisholo mina ukuthi angeke ngize ngilungivele kodwa Naria is not ngale nje kodwa Naria wena awucabangi nje ukuthi uyayidinga leyo nto leyo into enza ukuthi mina ngingadluli kuyo lento ingoba mfethu ngiyayiphantela lana ngishuthela ithombe zami eseyigezwe zafiltheka kuthiwa hayi uphila kamnandi eThekwini ngoba wathwala ngosibani bani. Inkingi leyo uphila kamnandi kanti nobethu la ngiyashiza kuyashizilwa la eThekwini kuyashizilwa la eThekwini
ngeke nje ungibone nje noma ngibona iGucci eyifake noma fake ngiqoba mangayigqoka yovele kuthiwa niyayazi lento imali nesitolo mase ke ngiyagaxela ndivele ngigaxele and kubhlungu ukusola ngento owazi kahle ukuthi awuyenzile futhi angeke uzuvukile uyenzile cela baxoxisele ke ukuthi because ngiyazi ukuthi ngenzeka ukuthi bangayibona le video le ubaxoxisele ukuthi awuthwalanga ngaye awenza ngalutho nawe wathuka mase umbone eziLengisile ungazi kanjani ngoba umuntu ongaxoxi engakhulumi so ngiyacela nje lo layini ubacacisele mhlawumbe okungenzeka ukuthi bangayibona le video le hayi ingane zakwethu nonke ihlobo zami azange ngize ngithwale ngodadewethu nami nje Nkosi yami ngiphila kanzima ngidonsa kanzima la ngangeke ngize ngithwale ngaye ngangeke ngize ngenze lutho ngaye okungenzeka ukuthi lapho wayeneyinkinga ezinkulu ngoba nonke nimazi emndenini ukuthi wayengayena umuntu oyethanda ukukhuluma ngicela nje ukuthi ngempela osenalokho emqondweni namanje akukhiphe ngoba cha angangeke ngize ngikwenze lokho amagama semaningi asekhulumekile sengicela ukuthi nje bakwethu iphele le ndaba ngoba ngize ngizalana nami iyona ndawo engibonayo ukuthi ingakhona ukufika endlebeni zabantu abaningi nabasakhuluma ngale ndaba mina vele guys vele mase ngimdala ngangishilo ngathi I wanna be rich and I wanna be famous so it's not about ukuthwala and stuff ngiyakuzwa so kumuntu osekhaya ongathanda ukukhuluma ongathanda ukuphumela obala ngempilo yakhe ungathini kuyena kumnyala ukuthi angaze agcine ekuthenini useyazibulala engingakusho kunina bafethu ukuthi umuntu uzokuhleba whether indaba yakho uyayazi noma akayazi mina nje akekho ngakazi ukuthi nginyiswa umjolo ngihambe ngixoxa nasema-rank nasemabhasini ngihambe ngikhuluma ngibona umuntu nje every chance I get I vent ngiventa mina kuwo wonke umuntu to strangers to whoever kodwa nawe umuhla nje wanyisa umjolo ngempela why well why umuhle kanjena hayi mina usunginyisile sis futhi sengiright ngawo sengibonela cha enye into akuyona yakho mazala osesifumbethe kanjena emhlabeni sesifumbethe iziphiwo zethu mina I think uBracot ayicha awufakanga akawupakishanga masetshela izinto zakhe zingiphekhwa cha angiphekelwanga mina umjolo angiphekelwanga kwangempela umjolo mina kwathiwa nje hamba juba bayokuchutha phambili ayicha bangichuthileke cha bangichuthile yabona nje senginyanya nje ngisho amakhaphuli mayidlula nje sengiba nje nalento ukuthi bacika ayona nabasazomshiya nami kwaqala kanje unabantwana hawo phela mina nje ngumother of all umother of all ngumother of all baba basakunyisa lamanje seboyobonakala emncwabeni mase kukhulume bekhulume lo baby daddy ngifuna nje ukuthi ifawe lo phasi ukuthi ukhulume lo baby daddy baby daddy number 1 baby daddy number 2 baningi ngadi hawo phela bangisalela iCountry serious mama yesizwe ngoba ngithi ngithi mother of all nokuthiwa akazali nalo sekuthiwa endaweni cha nanga ubani bana akazali kodwa cha makufika mina amzalele ngizale shame ngeze udine yorana kethi ena izingane zakho kumele uyithathe njengama awards ukuthi leyana iawards ya nini iaward nami nje sengibathatha njalo ngibabuke nje ngithi kodwa ngoba bayafunda futhi ke sesibonga ke nohulumeni wethu nesibonelelo uyabo so nje angifuni uqamba amanga nje kunezingane eziningi ezintathu nje sengibuyele kathathu wakho nje othi wena endaweni esigameko nje sengithabile kathathu no baba futhi bekushiya kanjalo abanandaba nje labo nina ngikhuluma nani nina nakuzalisa yeza usho kubona ngqo ngikhuluma nani nakuzalisa ukuthi ngabonga ngezingane kwabo ngabonga nje ngezingane I'm thanks shame I'm thanks nje ngezingane i-first born ingane i-first born yami ina 17 years yenza grade 12 i-second born yami ina 7 yenza grade 1 bese kuthi ke Nkosi yami kuba angifuni ukusho ngoba bazosanga nje ngithanda kakhulu kunabo kodwa phela sazi kwenza kuyashiyana
Maningi amashow esinawo ka-Blaqlife TV. Ngiyathemba ukuthi basazophinde futhi bacele ukuthi ubuye. So one day siyocela ukuthi usichazele ukuthi kwenzekani njengoba unama-choice asothe. Okay, ngiyaxolisa ukuthi ngithi ama-choice athathe. Njengoba Ama-awards. Ama-awards. Yes. Ngelilanga ngiyocela. Ngine-best newcomer. Ngine-best. Ngine-best newcomer. Uqukethe. Nje ayi ukuthi mhlawumbe ngiproud kodwa phela angeke uhlale ku relationship noma ubone ukuthi seyaphe impilo. Kodwa angiba-encourage abantwana abancane nje kube kuya ngami mina nje ngabe bonke bayikhipha nje izinye behlale ngaphandle kwazi. Why? But abaningi nje bajwayele ukuthi mhlambe impilo zabo zihambe kahle, ama-relationship wabo ahambe kahle, balutshole bashadwe nje. Yawazi ucream wamazayizayi? What's that? Ucream abantu bangale ngaphesheya? No, what's that? Ucream laba bokugcoba ebusweni. Yabo mawusaqala ukugcoba. Ngazi usempilweni yakho. Abantu abangakwazi bangahlaphe, hawu okhanya imbawo bangaze basebenzise idula nje ukhonto eyishiphi. Uyaganyaza mawusaqala. Ugqama kanjalo ugqama esixukwini kube ngathi washe ngesef. Yes, ugqama esixukwini kodwa ukuhamba kwesikhathi ube njani? Ubuye uqwale. Bangaze bethu ne-skin cancer or unayo. Injalo ke ne-relationship kodwa ke bafethu ngoba ngichaza mina ngokwami mina njengophela nokwethemba Mthembu. Ugoda akawupakishanga umjolo kimi. Akuqondani. Hayi akuqondani futhi nje ngiyabona nje ukuthi akuqondani. Hayi ukuthi bengiya-advertiser. Hayi ukuthi ngiya-advertise ukuthi hayi ngidinga cha. Kwavele noma ngathi mhlawumbe mhlawumbe ubambo lakho uzothola likubukela la ngewazi. Hayi vele nalo ubambo lwami nalo selibonile inkinga la ukuthi kahle kahle inkinga mhlawumbe la ikuphi. Yabo. Ubambo lwami nalo lizofika nalo luubambo kodwa lizohamba nje angazi zohamba seliyini. Yabo. So into engicela nje mina ukuthi abantweni beziphathe kahle kakhulu abantu besifazane mawunenkinga bafethu ixoxe indaba yakho. Yes ukhuluma. Yabo nje mina ngexoxa nje nasemabhasini nakuphi lonke indawo ngihamba khona ngiyachaza upheli uma akasithandi wena nokuhle konke no unesu ye anginankinga nje futhi ingane zami ngiyayithanda ke okubalekile. Because ekugcineni ugcina usuba nenkinga. And abonye abantu abafana nathi kanje ababhalbi kanje abalindele ukuthi abantu mina njalo mangilapha engiqhamuka khona umuntu uyahleka ulindele ukuthi ngazo zonke isikhathi mina ngihleze ngihleka noma ngihlekisa or nginamahlaya umgodlo wami mina fanele uhleze ugcwele njalo mangiphume ebantwini because abantu they expecting ukuthi mina ngazo zonke isikhathi fanele mangiqhamuka kubona ngihleke even kwayena lo muntu lo wazibulala wayengazi ukuthi makukhona mina naye wayehlekaza abhuquze mangikhona ngoba mina vele emgodlo namhleze kugcwele mina umgodlo uyagcwala nje. Ngoba anginaso stress futhi angifuni nje ukubulawa stress empilweni yami. Sisiligoqaka uhlelo ngicela uthembise ukuthi uyobuya uchaze ngama relationship yakho ngoba uthe sihala muzi today. Hayi ngiyobuya abahlali ngoba ngiyanilava ngiyobuya hayi. Ngoba ngiyanilava ngiyobuya nginichazela abaningi kodwa ke bayazi. Abaningi bayazi ukuthi upheli mother of all akana nkinga nje engithanda izingane zami. Ngisana ngoba singama-awards and futhi udine wabuye wang-inspire mayethi iy'ngane zakhe akayibheki ukuthi zihlukahlukene ubheke ukuthi kulona kwaba i-award wahamboza la wathola i-metro wathola isama wathola i-mother of all wathola ini. Yabo. Siyabonga kakhulu ukuthi usivakashele kuhlelo lethu. Bonge mina. Usisi ucacisile ukuthi okay ngiyaxolisa kakhulu lokho engisula amehlo la sishuthela khona kunomoya. So nje amehla amakhala ngazi noma bayohlanganisa yini imali ke ababukeli be-Blaqlife TV kodwa Nkosi yami ngiyanipresentela kahle ama-show ayikho indaba nendaba engayitholi so nhlanganisani bafethu ngilungisa amehlo wami ngalokho ngichiphiza because oqala nathi ngiyajuluka saphuma ngaphakathi e-studio la sasiziquthe khona singaphandle manje ngisajuluka angisasula umjuluko so manje senginenkinga yamehlo ngicela nihlanganiseleni so usisiphel uyacacisa usi namhlanje mengabe ukuthi umuntu ophila nezinkinga eziningi musa ukuthula kukhiphe lokho kusenhlizweni ungahlukumezeki noma ufuna ukuthi ukhulumisane nathi ungaxhumana nathi kuleyo number le elapho uzoyithola e-screenini ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe ulike ushare ngithanda kakhulu bye. Is there Blaqlife?